Okwethu ukugida small team ngencane njengopost on YouTube then unika bephethe badala. Idinga into lela. Awusibona ukuthi uyinto la. Azuthi wena ufuna ukwenza into encane nje ibe into enkulu nje. Nyamalala. Hayi kodwa mdazi njalo yini? Hayi mdazi sibuye ku-practice sibe ngu-3 omnye kodwa ku-update i-status akabuyi la ku-practice. Ayivele into ayikhofi. Guys inani indaba le resala sense ithathe serious. Ngingathiwa kule shoot abantu bebe ku shoot final. Ayiphathena layo ngongekho serious. Ububa tough. Angikho serious ngani. Amposta ngegroupini. Isikhathi bani? Yes ngaphuza ukuposta but obvious ngaposta day before at least ngaposta. Suthi nesikhathi sama plan ethu. Sabuyi. Khala kare sintasa ngamasikhathi sibe from lapha ngobo 6. Kare singabo 12. Dahanga imagine. Hayi ngotsembakhanye. Bese ngilambile vele hayi. Vele guys singafuna ukusebenza siwa kusebenza. Khayela khathesi usibane lo mngane wakhe abakho. Uthando lo mzala wakhe abakho. Lo siya futhi 0. Awusiya maybe weather guys. Weather yani the sky is blue guys. Hayihle umntasi uyimbijana. Guys. No. This is personal. This is personal. Hayi wena ungezwa ubuhlungu ngobhesi ungengena ngeheart. Hayi mdasa sakho. Manje siyakwazi ukuthi kusiya. Hayi angenesichayizi imali ngaselanga. Sinota ikuza siphukuda instaff. Njengoba sesitayile ukungasi ofile tea. Uthabile ukuthi nesamba ngapha siyana. Ushapse. Ngishaphi njani? Ngiyaphila. Sebenzela phandle nje. Yeah, kuyachisa phakathi ngafa phela. Yeah. Ngifuna i-airtime nayo. Yeah, ufuna iphi yakhona? I-net 1 hot recharge. Nayo. Yangilayo tisibona. Okay. Ufuna imali? Ngikale $1. Alright. Ngombize nami. It's 071 071 433 500. 500. Yeah. Relax. Haya, le ngiyakupha le ngiyakho. Oh, really? Yeah. Thank you. Okay, mina ngiyaphuthuma. So ithi ngihambe then if ingangenanga I'll come back. Alright, hambe kahle. Okay, sharp. Thanks, son. Yeah, sure. Awusithanda sana Mana ngikusi. ngimile lapha emsikeni kodwa kuthenga airtime awunyakhumbula Yamuntu Sisiye daliseke sidikizo kungapheli lezinyoni sesishaya ingoma zothando Maslangene we love siphila ngothando awuthando lwethu Ndoda yazi uthando ndoda ufike kwesami izolo ebusuku ndoda edinga ijesi ndoda ebusuku ndoda Teki lami ngihlangane lo zikhali cheke imbuzo ukuthi uthando va sokuthi ukuthi vele umjida lo is on the run phela mjida udibhile cheke so uthi plan bani Anthony asambe cheke sethipa kangiba cha ya ulevana asambe Mwana uyu ndomura sei mwana uyu ndomura o mwana uyu ndomura sei mwana uyu ndomura o mwana uyu ndomura
I'm shy and lambs our blush. Baby, I can show you good times. And Jira like me loves a lady like you. Mwana uyu ndomura. I'm shy and lambs our blush. Baby, I can. Lanqobile. Siya unjani? Ngishapha njani? Anyaphila. Alright. Yeah, ngiright. Awufuni ngiphezele? No, sengifikile. Siya. Usho ukuthi ushapha? Yeah, ngishapha. Okay. Ngifike ngaqoqoda enhlizweni yakho wangivulela we. Uyinika isihlalo sokudlala ngavele ngahlaliseka mina. Ngelinye lamalanga ntombi mfuna ukufaka indandatho emunweni. Mana kancane sisters, mana kancane nje ma uAnthony nje. Yazi mina ngibani? Mina nginguJoji sisters. Singamajensi kaThando, sihleli siso. Alright. Mina ngilapha jensi ukuthipa ukuthi uThando he's on the run. He's running sisters. Uyagijima. Keeps on running baba. Nani ugijimela bani why? Zikhali happy sisters, khali happy. Khali. Awumazo sikhali sisters. Umzala umntu today. Angikwazi ukuthi ungakarefani. Ufuna ukuthi mayefona ngikwazi ukuthi uzaphila njani. Ngiyathina kuba umathi njalo ke busy run yani. He's on the run man. Hayi Anthony. Ngiyakutshela ngithi sikhali happy sisters man. Yazi lapha khona he keeps on running. He keeps on running. Simina ngigwajisa nje. Thithi Polas. Sisters. Ngicela ngihambele balento khulu. Sister. Zwana sister. Uzasidinga. Uzasidinga we. Uzasidinga. Swa. Alright. Okay, yazi intention yami nawe over a guy ayikhazi. So I was suggesting ukuthi sibe nepeace. Kuna isikhathi solana lo Thando wayeziphisi kimi. It's not like bengikwazi ngawe. I guess uThando wamtshela iqiniso. Qiniso. Then you told me iqiniso. Before Thando Zimbabwe, in fact, akaso wakho. Because we are okuthanda. Uwe nje uyimet athindithela. Ouch. Thando ebe so metha maqondo from sibancane. And I guess ukuthi nxa ufuna ube le peace project uthanda imekele yini. Yeah. Nje samele isikhathi right ukuthi uzojina. So when next time uyabona njani vele ngikhatshana la vele khatshana kakhulu ukuthi ibe ngumngane wakho ungabomisa ilanga lechisa. Listen, angizangathi ngifuna ukuba umngane wakho. I said I want peace, not being friends with you. Okay. Just peace. Make peace with your peers. I'm not your peer guy. So next time ngicela ungabomisa ilanga lechisa. I have enough things to do than khuluma la. That's so rude. Hola mhlobo wami. Hayivuka wena you lazy boy. Ulaleleni mina ngaka? Ulaleleni? Ngijabulele nje ngicela. Hawu best. Kanti ungafuna uvakazi? Yini down so are you sick? Kuyashisa best. Kuyashisa. Dabona ilanga lobhurakala uswele umuntu okhuluma naye. At least uyashisela. Yazi mina njani? Ngiyasindwa la. Too heavy. Njolo. Hey mina I'm so tired. You right? Indaba best ukhuluma. Ngolingungaka so. Funa ngiqale from the start or
Ngi-summarize ngibeke njani indaba yakho? Hayi faka nje ngendlela ezozwisisa. Okay. Ngana. Uzwe. Yini ngiyageza. Ube muhle girl. Uyabona uBoyfi. Hambe lapha ngiyabona uBoyfi. Mangifika kaBoyfi. Vula umzala kaThando. Umzala ngimbuza ngoThando, utshela ukuthi uThando 2 days engekho endlini. Eksi okwenzakalani. I don't even know. Angifunanga nokwazi because bengizoqhuleka Best usendlini eksiyakhe. Angibuzanga izinto eziningi because bengizoqhuleka straight. Bengizofela emzini wabantu. Ngizihambele. Ngifike endlini, relaxe, ngehlisa umoya, thunga inhliziyo. Okay. Fine. Today ngigeza. Ngithi ngizobona intana yami. On my way ngisuza la, gesa ngihlangane nobani? Nosibo. Futhi That girl she's so. uphalilwana nje. Ay mina angazi. Mina nokulwa. And then mangihlangana ne girl. Siyakhuluma. Ngikhuluma naye kahle. Always obviously vele she's always fighting. And then okay. Siyakhuluma ngiyamcela ukuthi hayi let's have peace ngani. We can't have tension over a guy in E. Angibekele phansi udaba girl ukuthi yena noThando they've been dating since so young. So kahle I've been inside chick Ntase. I've been inside chick kaThando. Hey. Kodwa best. I wanna from ekuqalisa. Bona like uqala ukubona uThando. Ngakhulu. Not that again. The problem is, and you guys, you focus more on abantu abathandayo rather than abantu abalithanda. Okay. Kumele ngifocus emuntwini engingamthandiyo and then ngiyekele umuntu engimthandayo. Like how is it going to work? Like izama ukunika like umuntu okuthandayo i-chance. Sebe singe kwisikhathi sokumnika i-chance and whatever that you're saying. Hayi not that again. Ngiyacela. Hayi mfuna uzama uzwisisa. It's not like ngithi unike i-chance. How? It's about you futhi. Yeah. Okay, khuluma ngilalela. Ukhuluma. Hayi khuluma sengikwazi khuluma ngilalela. Ngabe sithi abantu abakuthandayo kwesinye isikhathi ngoba liyasinika amathuba. Silitshengise ukuthi silithanda okunganani. I can't say ukuthi asidate. Just because lapho suka khona la yazibonela ukuthi relationship yakhe ibingekho stable. Anyways, angisekho lapho. I have moved. In fact, I'm still moving. So, yeah, it is what it is, man. Ngihlala kahle uyagcina ngikhisa wena ngithembe phela. Phela wena ikhisa. Anyways, basically ngikhumbulile shem. Dami kape, kwangithukile ngoku. Samungikhabe, sengilate. Uhamba. Fika uhamba sure best. Hayi sile ngizochithela indaba ngena go. I don't have time. Phela akwazi umfule yabo. Hayi singena ngespeed. You always come and visit. Kwenza ngani nje lezi zinto? Ubona kwetha. Wena if mina ngibuyi wena wayengabuyi uzokuvakashela. Why mina kumele ngifane ngibuya ngizokuvakashela? So, kunezinsuku wenzakani mfethu? Akulaphi. Sihlale ngomkhulu. Dance group yeah. Dance group. Okay, about that. Dance group. Okay. Ona vele ngangikhetha ukuthi thina abantu eliza kumadlani. Serious ngihamba la. Hey, you were saying.
abafana usasifuna